Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibando okubingelelayo dlalifa izulu. Yithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Dumo lonke lungolwakhe lomfanele, yena yedwa nokungafi. Yena yedwa ongaguquki futhi ongenaso isithunzi sokuguquka. Mandla nenkazimulo negunya kungokwakhe uJesu Kristu oyinkosi. Ya, sizoqhubeka ke nenkonzo yethu lapho sigcine khona izolo. Ngiphinde ngicele, kukhona abantu kodwa ke bazofunda nokho. Kodwa uphawu ukuthi inkonzo abazilaleli bakhona nje. Ngiphinde ngigcizelele abantu basebenzisa inamba esingayisebenzisi. Sisebenzisa u-063 77 55 162. Ngiphinde 063 77 55 162. Sisebenzisa yona ku WhatsApp. Uma sifuna ukukhuluma okuthize uthumela i-VN noma ubhalile. Voice note yakho ayeqi ku 3 minutes. Cha, ayeqi ku 3 minutes. Uma wenze abamabili abamathathu ehlanganisiwe aweqi ku 3 minutes. Namanje sisenabantu abathumela ama-voice note angaphezulu ka 3 minutes. Abantu angazi bayakhohliseka vele enze amancane mosuthi ya-eda kungaphezulu ka 3 minutes. Ngiyacela bazalwane, ngiyacela. Abanye-ke bese bedlula babe nenkani kukho lokho-ke. Abe nenkani umuntu uthi uzama ukumchazela. Ngivele ngiyithuleleke mina. Ngixolise bese ngiyathula ngoba ngifuna ukuya ezulwini. Manje umthetho asikwazi ukuyiphula ngoba amandla esono ngumthetho. AbaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 56. Make kwakhona umthetho, isono sithola amandla. Siqapheleni bazalwane ukugcina umthetho esibekelwe wona ekhaya lezwi ngoba umweqa ufaka i-application yokuyesihogweni. Asiyeke ukuthumela enambeni wrong. Sithumela kule, ngisengishilo ngathi sikhululekile le. Ayisenayo ifone bengisaba ngayo popopo. Asikwenze sifisa ukwenza. Ileso nje isicelo sami. Bese ke ngidlula siqhubekeke nenkonzo yethu engibuka ukuthi kuhle ngiguqe sikhuleke simbonga uNkulunkulu kakhulu. Sesiphumile emkhosini besikuwona. Kwenzuku eziwu7, insuku eziwu6 sikhulekela iprotection. Insuku eziwu6 sikhulekela abazalwane abahlukunyezwa ngenxa yaleli gama. Kukhona uzowuzwa ntambama umbono. Kukhona olethe umbono umayelana ne-rapture, ukuhlwithwa kwebandla. Abazalwane abaningi bebethi amen, amen. Yena ethu Jesu Kristu inkosi eguqile. Wasephawula into ebengayinakile kodwa iqiniso. Wathi u-amen ushiwo yibo bonke abantu nabakhonza kwamanye ama-altare bayamusho amen. Kodwa uJesu Kristu uyinkosi akashiwe noma ubani. Ngoba linzima leli gama ayaliphumi kunoma ubani. So ke abasilwisayo masithi uJesu Kristu uyinkosi, hayi sikubeka kucace nje bangabaphika uKristu. U-amen ushiwo wonke umuntu, amen. Awu amen mzalwane, awu amen. Ayibongwe mzalwane. Ungangizwa-ke kabi, angisho ukuthi ku-wrong lokho. Cha, akukho wrong. Thina sikhuluma ngegama elinamandla eliguqisa wonke amadolo. Aliwaguqise emhlabeni kuphela. Liqala ezulwini bese liwaguqisa emhlabeni bese liwaguqisa ngaphansi komhlaba. Funda basePhilippi chapter 2. Funda basePhilippi chapter 2. Uqale lapha kuverse 9 ugcine kuverse 11. Kuzokusiza lokho. Ngiyacela ke siguqe sikhuleke. Masiguqe sikhuleke uJesu Kristu inkosi. Baba ngcwele, baba olungileyo.
uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka nangalesi sikhathi. Ngiyakhuleka Nkosi, siza kuwena siyabonga. Sukwini lethu lokuqala siphumile emkhosini. Yiba kanye nathi, khulumisana nempilo zethu. Bonakalisa amandla akho ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga nangalesi sikhathi. Busisa lona loyo lalele lenkonzo noma oyibukayo. Kakhulu umsize alalele ezwe enze. Ngiyacela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Iba nathi ngomoya wakho ingcwele. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyambonga, siyamthanda. uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu oqonda izimo zonke. uNkulunkulu owazi konke. Ngixolise kakhulu kwabaka YouTube. Bengikhuluma ngimile ngoba khona into ebengiyilungisa. Ngiyaxolisa. Sizofunda izwi lenkosi esilithola kwabaseFiliphi ngoba sikhuluma ngabo vele chapter 2 verse 9 kuya ku11. Verse 9, ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Verse 10, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe. Kuyamangalisa ubona abantu bekhuleka bengaguqile, kodwa bebiza igama eliguqisa amadolo. Balindele ukuthi kuguqa kabani uma wabe ngaguqi. Ufuna kuguqa kabani? Uguqisa maphi ngempela? Abasezulwini wena ungaguqi. Guqisa abasemhlabeni wena ungaguqi. Guqisa amadolo amadimoni wena kodwa ungaguqi, ngomguqela uJesu. Ngaso sonke isikhathi ezwini lenkosi makukhulunywa ngenkosi uJesu ikhuleka kuthiwa waguqa. Yini pho thina singaguqi? Yini wena ungaguqi? Ingoba ungamhloniphi noma ingoba ubungazi? Siyaguqa-ke entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa uma sikhuleka. Siyaguqa. Bengingakucebisa nawe ngikunika ithiphu, mguqele uJesu. Verse 10, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Asiqhubeke-ke besikade sikumaHebheru chapter 1, sifunda uverse 1 kuya kuverse 4. Thembisile izolo soqhubeka noverse 4, kodwa ke ngiqale ukufunda from verse 1. Isihloko sakhona, uKristu mkhulu kuney'ngelosi zonke. Verse 1, uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Verse 2, ekugcineni kwale mihla ukhulume kuthina ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Verse 3, yona ethi ngikumenyezela kwenkazimulo yakhe, ifuze yena uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Verse 4, siyabankulu kunezingelosi njengalokhu igama eliyifa layo likhulu ukunelazo. Ngiyakhumbula ukuthi izolo asiwuqedanga uverse 3. Ngakho-ke ngiyacabanga ukuthi ufuna sithi kumqhuba asimqedanga before sekuverse 4. Izolo sithe yona ethi ngikumenyezela kwenkazimulo yakhe ifuzeni uqobo. Before siqhube sithi iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Iphasa konke ngezwi lamandla ayo. So uJesu uphasa konke ngezwi lamandla akhe. Lithini ihumusho lesingisi? New King James Version, verse 3. Who being the brightness of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power. Upholding all things by the word of his power. Ephasa konke uyakumisa, he upholds. Umuntu maye upholda into usuke eyimisa, evumelana nomnikazi wayo. Angazoyibeka kanjani, esupport umnikazi wayo ekumiso sekukhulunyiwe. So uJesu umisa konke okukhulunywe ubaba wakhe. uJesu uyakusekela konke okukhulunywe ubaba wakhe.
uJesu uyakugcwalisa konke okukhulunywa ubaba wakhe. He upholds all things by the word of his power. When he had by himself purged our sins, sat down at the right hand of the majesty on the high. So uJesu umise konke, uphasile, uvumelene nobaba wakhe, akafananga noSathane othenikezwa amandla wafuna ukulingana noNkulunkulu waxoshwa ezulwini. Kodwa indodana yakhe iphasa konke ngezwi lamandla ayo, unikezwa amandla ngezwi lakhe uphasa konke. Uma ke uJesu asinike igama lakhe ukuthi senze izinto ngalo, kudalwa yini singafuni thina ukulibiza, singafuni thina ukulisekela? Limisiwe leli gama ngamandla. Izenzo chapter 4 verse 12 uthiwa likhe elinye igama esilinikeziwe ebantwini esingasindiswa ngalo, ilona elinikeziwe phansi kwezulu. So leli gama linamandla, libize isivumo sethu, sithi uJesu Kristu inkosi. Sikhulumele kabanzi ukuthi iqala babethi uJehova uyinkosi, lithi iBhayibheli lithi shonini phakathi kwabezizwe ukuthi uJehova uyinkosi. Thina sesiyasho phakathi kwabezizwe sithi uJesu Kristu inkosi. Kube udumo kuNkulunkulu Baba, ngoba indodana yakhe iphasa konke ngezwi lamandla ayo, ngoba izwi lakhe liphilile, izwi lakhe linamandla, izwi lakhe libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili, izwi lakhe ligijima ngaphezu kombane, izwi lakhe lidabula amanzi, izwi lakhe lidabula umlilo, izwi lakhe liphunzisa izimbabala, lihluba ihlathi laseLibanoni. Izwi lakhe lelo uyadala ngalo. Uma ethi asisho isivumo sithi uJesu Kristu inkosi, hayi sosisho futhi. Uma kusibiza ukuthi sife, sifele ukuthi sithi uJesu Kristu inkosi, I'm prepared to die. Ngoba ngokufa kwami ngiyaphi? Ekhaya ezulwini. Usithembisile uNkulunkulu ukuthi umxoshwa uqamba amasi ukuthi angabe umxoshwa kuyena. So makuthi ngiyaxoshwa emhlabeni, sengiyaxoshwa ngokuthi ngibulawe, hayi mina ngiyena umxoshwa ezulwini. So asilibizeni leli gama, singabi namahloni. Uthi uJesu onamahloni ngami phambi kwabantu, nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kwezingelosi zikaBaba. uJesu verse 3 abeHebheru 1, yona indodana kaNkulunkulu ethi ngokumenyezela kwenkazimulo yakhe ifuzeni uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo, isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. Ukufa kwakhe kugobhoza igazi, wayenza ukuhlanzwa kwezono. Okwethu thina masisondele esihlalweni somusa. Sho njalo amaHebheru chapter 4 laphaya uverse 14 uthi ngalokho-ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu odabulile amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu, masibambelele kuso isivumo sethu. Ngokuba sinayo omunye umpristi omkhulu ongena kuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke njengathi engena sono. Verse 16, ngakho-ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samukeliswe isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Mntaka baba, sondela esihlalweni somusa umukele isihawu sakhe. Sondela nje, ungasabi, usondele umvumo uJesu. Sinesivumo sethu, sho njalo eHebheru 4 verse 14, ngalokho-ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu odabulile amazulu, uJesu indodana kaNkulunkulu, masibambelele kuso isivumo sethu. Isivumo lesi ngichazile kaningi, akusona isiqubulo, isivumo. Ngoba uverse 11 Philippians chapter 2 uthi nezilimi zonke zivume, isivumo zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. uJesu uphase konke ngamandla ezwi lakhe. Esekwenzile-ke konke, wenza nokuhlanzwa kwezono, wayesehlala ngakwesokunene somkhulu, wahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Kusho ukuthi kuyacaca-ke uma ngibuka isikhathi,
Ngokugcina inkosi sesoqala kahle uverse 4 kusasa ngoba bengisaqedela uverse 3 bese ngikhohle ukuthi angiqedanga. Ngiyacela siguqe sikhuleke sibonge uNkulunkulu wethu. Ngabe egameni likaJesu uNkulunkulu wethu onomusa ngiyakhuleka siyabonga kulondwa nokugcinwa ngesakhe isandla esinamandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu, thatha udumo nangalesi sikhathi. Jesu Kristu inkosi, busisa lona loyo lalele alizwi izwi alenze. Ushilo kuJohane chapter 12 verse 48 wathi ngeke usasehlulela kodwa yizwi olukhulume kithi lizosahlulela. Sisizeke Nkosi ngoba lenkonzo nezinye esizilalelile nezinye zakwezinye indawo ziyoma ngosuku lokwahlulela sohlulelwa ngazo. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, nibe nentambama enhle. uJesu Kristu uyinkosi.